Nami benginiyala la endlini ngithi ningagijimeli abafana. Yebo, zange sibagijimele abafana. Kodwa kithi ngicela nithi nina ngicela na hashtag nodwa. Angizange ngisho mina ukuthi thandanani nodwa. Angithi yilokhu jaha izinto zenu izinto ezabantu abadala ukusheshisa izinto. Wena mina ngikuthumela ukuthi ihambe yofunda wena usuyajola ecaleni. Lapho ke yila seniduduzana khona. Angithi kube ninenzange nijola ngabantuduzananga nize nibe yilento eseniyona manje. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sivakashele uma namhlanje la kanjani khona lento engahambi kahle egcekeni noma isesontweni noma komakhelwane asazi uzosichazela yena ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje kodwa ke asike size ukuthi kuzohamba kanjani. Sobana kunjani? Yebo mama. Uyaphila? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho negama lendawo la usuka khona. Mina ngumama Khanya. Ngisuka la eMbumbulu. Okay. Njengoba ngisuka eMbumbulu nje nginabantwana abawu2. Kodwa oyedwa usuthi umntwana kaSisi wami. Okay. Obesuka eMaxhoseni ngokuthi wazalelwa khona. Usisi wami ke waseyashona. So umntwana lo kaSisi wami waphoqeleka ukuthi asenamuntu ozohlala naye ekhaya. Noba notata wakhe nje washona naye ubaba wakhe. So ke wase kufaneleke ngimthathe ngokubona nami isimo sasemndenini wakhe ngase ngithi hayi ngoba umntaka kaSisi wami lo angimthathe nomndeni wakhe ke futhi ngoba nabo babe abantu abathe ukuswela basebethi hayi ngingamthatha ngoba ngifuna ukuzomnikeza imfundo. Afike nami akwazi ukuthi afike afunde lana aqhubeke nezifundo zakhe. So mawumthatha njoba uthi kwavuma umndeni bavuma ngoba bevuma hayi ukuthi wamntshontsha. Cha ngimtshontshanga. Okay, mhlambe ke umthathe ubese neminyaka emingaki noma ubemngakanani nje mekuthi mhlambe iminyaka ke awunayo ishow yayo but ukobani? Yeah, ngani yami ngamthatha la wayela ko13 years kuya to 14 ngoba ezofunda la eHigh school. Ngabona ukuthi manje uma ngihlala nabo bodwa inkinga yami bazogada ubani. Okay. Ngoba nami ngiyasebenza ngiyatohoza ngase ngithi hayi angicona ngibathathe ngibase boarding school. Okay. Uma sengibese base boarding school hayi so baze balobefunda ke befunda boarding school baze baqeda ke boarding school ke. And bekhamba kahle nje bebe right nasencwadini bengaphazamisekanga ngalutho. Ya encwadini bebenganankinga ngani yami ngifuna ukuprocessa bebephasa kahle nje befunda ngoba nala ekhaya uma bebavakashile befike bafunde kahle nje ngekho inkinga. Kodwa kwahamba besakhona lapha eboarding school ngathola ukuthi hayi ukhona into engathi ncam. Engilo ngirepothelwa yona nje uma ngili esikoleni. Ngathi hayi ngizoyi kodwa ngithi ukuyilandela kodwa ngangakholwa. Kodwa ke hayi baze bagcina bephumile ke boarding school sebehlalile base beqeda ke sebe la ekhaya ke manje. Okay. Mhlambe yini leyo urepothelwa yona ukuthi iyenzeka but wangayikholwa njengoba uchaza nje ukuthi awuyikholwanga? Yeah, ngani angizange ngikholwe ngoba lapha yana babe ngayezwa ukuthi ngazuthi amantombazana lapha yana ethi buse le boarding school yamantombazana wodwa. Oh, okay. Yes, bahlala bonke bodwa. Yes, bahlala bonke nje bamantombazana. But owangixoxelayo wathi amantombazana lapha phinda enze ilento yokulalana wodwa. Ish, okay. Kodwa manje ngangayikholwa kahle lento. Ngathi hayi ngeke kuze kwenze lento labantu bayafundiswa ngalezo zinto zocansi yonke leso race. So ngeke benze lonto.
kungayikona nje ukuthi ngoba nabo sebethe ukhula bangathi uma sebengalana bayijolajolele nje la eroundini ngoba bayavakasha bo baphinde bahambe bathi baya kubangani kodwa ukuhambe la isingixaka manje ke lento ngoba sebekhulile manje lo kade dadewethu usela close usela ko 25 okay bakhulile owakho umnganani lo wami omunye omncane ulawo uno 21 so sebeqedile boba sebeqedile ke manje boba u2 eschool lapha babuya bazohlala la ekhaya ke okay ngoba naye lo sekuyikubo la ngikwazi ukuthi manje akanamuva kuphelele la kumina banginikeza nje kanjalo saze sasayina ngisho phansi ukuthi mina sizomstepdaughter wasekhaya cha ngoba nogogo wakhe savele washona ke futhi umuntu wayekade sihlala naye nobaba wakhe manje nobaba futhi akasebenzi wakhe inkinga ke manje nganami hayi ke singiphethe kakhulu ke kwenzakalani hey uzoba nokuyichaza ingane zami lezi uyazi nawe njengamantombazana ngani yami ukuthi nawe ufanele uhambe ubone nokuma lapha egate okumfanyana ukuthi ukuthethe manje lento bengilonga inotice sengibuyela lapha emuva kulento engayizoqaleni ukuthi kwenzeka into enjeyana lapha kulami kwi-boarding school le yamantombazana sengithi hayi lento ake ngiyinothile ekhaya kukho umuntu oshaya ikhwela uma bahamba bobabili noma beya esitolo bahamba bobabili yonke into nje bayenza bobabili konke nje bakwenza bobabili wena bowutshela ukuthi hayi bazwana nje yes usisinosi phela mntama okay kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi akubona lobusisi lobu engibaziyo mina engibujwayele okwakuyimina nosisi wami njoba na umntana njoba nabo kwabantu abethu nje uyabo kodwa manje kuthe ngelinye ilanga kwafika okamzala wami ke futhi okay untombazana noma ubhuti hayi umfana wavakashele la kwami ke naye ethi hayi uvakashela ama-holiday njengoba ade kuvaliwe nje ngo-October hayi umfana wami naye wanothisa enye into hayi yena wanothisa enye into kubona phela bona bayingane waqede lapho wabona ukuthi hayi ikhona into eyenzakalayo la utheswa uthi ngelinye ilanga wahamba wabalunguza hayi wabafica impela nje beqabulana benza yonke into ongayicabanga ngani yami yasemhlabeni yabantu abathandanayo abaphuzile utshwala abaphuzi futhi bagudi kona konke kumanje futhi phela uyawazi nawe ingane zami manje ziyashesha kufanele ngabe mhlosimbe sebenanezingane kodwa angiboni imizukulu angiboni lutho but bengiye ngithi hayi ngisho ukuthi nginenhlanhla ke lapho phela mhlasimbe bayiphethe kahle yes kodwa manje hayi uthe manje lo undodana loyo kade evakashile esengitshela umzala wami ukuthi hayi bo kukhona mamkhulu into eyenzakalayo la yabona ngivele kwaphela konke ngane kwaphela konke uphatheke kanjani nje ungicishe ngafa ngisho ukufa ubabuzile mhlambe wabahlalisa bawu2 ucheck nje ukuthi kwenzakalani la noma mhlambe ukhulume mhlambe nobaba wasekhaya wamtshela ukuthi hayibo nayinkinga phela la usenza njani noma usathuli nje njengoba usungibekela lona lolu daba la manje abakazi ukuthi wena ikhonto suyazi hayi ubaba wasekhaya ngani yami sengimxoxelile yena ngalolu daba wavele wathini naye yamxaka lento ngoba abantu besifazane laba bobabili ake ngidili nabo mina ngawutshela nomndeni nomndeni wathi abawosisi bami abanye basho ukuthi yaze yanzima lento ake ngizame nje ukuthi mhlasimbe
ngibalethi la Black Life bazoconfessa bona ukuthi ngempela lento bazothi ngoba namanje nomndeni uyasaba umndeni yazazi engazange zama 2000 wengana wakuyitshela into nje siya kuzonda. Yeah, sometimes idubi ihamba uswele yebo ukuthi yashonaphi bavele bathi abayingeni ke laba bomndeni bathi hayi ngayibuka ngasethi hayi angiyilethi lana ke ngoba nami iyangixaka manje ngiyafisa ukuthi ke ni babizwe ngikwazi nami ukuthi ngikhulume nabo ngisho ukuthi lento angiyithandi and yangiphoxa njengomzali indlela engibakhulise ngayo. Uma bethi ke yes siyakuhlonipha kakhulu yabo njengoba ubungazi singazi izihlalo nawe phansi njengomzali wethu sikutshela ukuthi kwenzeka kanje manje sifihlela lokho ukuthi siyakwazi ukuthi unjani ukuthi uzosheshe uphatheke kabuhlungu usuyaphoxeka emndenini nakubangani mhlambe nakomakhelwane ingakho besifihlile kodwa ayikho enye indlela esingenza ngayo siyathandana sinjena nje if mase kuthiwa basho njalo mhlambe ungenza uzokwazi ukugwinya lokho uqhubeka ubathande njengengane zakho noma uzogcina wenze njani? Cha ngane mina ngesami nje isifiso nje ngiyayiqala mina lento zasemadala Judeni hayibo abazami nje ukuthi bayiyeke ngempela baqhubeke njengabantu abanomali omunye athola indoda nomunye athola indoda ingiphethe kabi nje lento baqambela amanga bathi yes siyayiyeka ke lento kodwa usazovuka ekseni uhambe emsebenzini ubaba wasekhaya usazovuka ekseni uhambe emsebenzini basale boboda endlini kusafana. Yani yami ithi ngivele ngibalande khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane nabo ubabuka boba u2 because ngibacelile ngizamile ukuxhumana nabo njengoba unginikeza inamba yabo boba u2 xhumanele nabo ngabafonela nje nga1 bazile bakhona but angazi mase befikile la ukuthi mhlambe ukukhuluma kuzohamba kanjani noma bazothi yes siyayeka sizokuhlonipha noma bazothi hayi singakuhlonipha nje singayenzi phambi kwakho njoba kade sivele sikade simfihlele kodwa ayikho indlela esingathi siyayiyeka ngayo so angazi ngicela ukuvele ngibalande awungabalanda ngani ngiyacela usonezele bona Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So ngiyathemba ukuthi nani lapha emakhaya nasibonela ukuthi nabo dadewethu bavubile ukuthi basijoyine and ngiyathemba ukuthi esikudingayo mhlambe ngenzeka sikuthola ongenzeka futhi singakutholi asazi asike sibuke ukuthi kuzogcina phi. Niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama lakho. Uphi igama lami? Phili. Pinky. Yeah. Elakho? Anita. Oh all right. Uma ubhalile kuhlelo elithi enough is enough akekho right kahle ngesimo nje sasekhaya maqondana nani nobabili. Ezinye izinto zi right uyachaza ukuthi niyamhlonipha nje animphendula mayikhuluma niyakhuzeka nabantwana nje aba right and akazaza nimhluphe ngama boyfriend akazaza ayithola eseyoqule amacala esikolweni ebiziwe kwi parents meeting no akakusho lokho but ikhona lento eyodwa eyenzakala ekhaya angekho right ngayo futhi ngokujula kwenhliziyo yakhe akekho happy umzali. So ngicela nimupheni isikhathi senu nimlalele ukuthi yini le engaphezulu kwamandla angekho right ngayo ekhaya njengoba enibizele la. Ngiyacela ukuthi makhulumisane nawe. Ngani zami Anita nawe Pinky niyazi ukuthi asikaze size sixabane lokhu okuxakile ekhaya sihlale sumndeni ngaso sonke isikhathi. Ngani zami ngazikholani ngena ngiphoxa khona siyazwana
Kepha manje khona into embi engizwile engiphethe kambi ayingihleli nje neze kodwa manje bengihluleka ukuthi nginiconfront ngoba ingiphethe kambi kakhulu lento kodwa sengidecide ukuthi ngize ngibhalele lana ukuze sizoyikhuluma nabo naba Black Life ukuthi bangisize kule nkinga engihlangabezana nayo ukuthi nina ninobabili niyathandana. Ngiyazi nami impawu zenu ngiyazazi. Ngiyanazi phela mina. Siyathandana ngoba usisi wami vele manje ngingamthanda usisi wami ngobani? Akasho kanjalo. Angisho kanjalo uthandana lokhu. Lento yeni yama-fashion asekhona namhlanje. Lokuthandana lokhu ungathi umfana nentombazana. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Naphika kangaka? Ayikho leyo. Okay, angikaze nenze lutho phambi kwama. Hayi. O eseke nakwenza beningakwenzi phambi kwama. Lutho. Abantu bahleze bekhuluma manyana uyabaza abantu ukuthi banjani. Cha phendula umbuzo usisi uyakubuza Ngithi mina- uthi ongaka yes uyakubuza usisi. Usuphendula. Angikaze nenze lutho phambi kwama. Cha. So ebenikwenza beningakwenzi phambi kwama. Siyaze senze lutho thina. Angikaze nenze lutho phambi kwama. Mengekho angikaze nenze lutho futhi. Akufana namhlanje. Siyazi ukuthi mina lapha endlini senginanamakhamera. Amakhamera. Oh ma usifayela amakhamera manje. Engawazi nini. Ngenxa yesimo eseyingiphethe lapha ekhaya. Kodwa bese siyakufihlela manje ngoba siyakuhlonipha. Okay. Nazo Benithi niyafihla yini ke le ebenifihla ke? Ma uyazi Abantu baningi emhlabeni, baningi abantu bangangozulu. Why endlini? La sisonke la. Why la? Ekubeni baningi abakhona abantu la kwamanye ama country baningi. Why la endlini? Ngobani la? ngoba usisi wami ngiyamthanda ngiyangifuna ukuthi abafana bamhethe ngiyamkhusela ukuthi bangamhethi ngoba abafana baqambulana. wena uyomshada yini usisi wakho ngelinye ilanga nje ubusuthi nje ubumthandela lokho ukuthi abanye abafana bangamhethi. Wawayizwaphi wena into yokuthi intombazane ilalane nenye intombazane? Kodwa ma ikho. Mina ucabanga kanjani mina ngabi nabazukulu la ekhaya niyohlala nilezi zinto nje ngingabibikho umzukulu ungabibikho lutho. Siyaqolisa makodwa senzi ngesibuko. Ayikho into enixolisa uma kushona nina lana noma kushona wena mina noma kushona mina ke la ekhaya nje kube kuthulekile kanjalo. Lento enihlazo linileli mina nganifundisa kanjalo. Makodwa silawula imizwa ukuthi nginemizwa ngiyamthanda. Leyo mizwa yakho uyithathe ngapho uyifaka kwenye indawo why uyifake kudadewenu? Kuba naye yangithanda. Ukuthanda ngithi wena wamfundisa lo wena ngakulanda le ekhaya kodwa ngithi ngiyakusiza kodwa manje kanti uzowona umntanami nawe umntanami usufuna manje ngize ngikhiphe igama elimbi engathi manje uyena umntanami Ngiyamkhusela ma. umkhusela ini Ukuthi abafana Kwini yona? bangamithisi. bangamithisi ini angabi nawe yena umuntu angashadi yena angabi nabo abazukulu yena Sizo-adopta ma. u-adopta ini uyinto yabelungu leyo. Nizoshada nabawu-2. Uma kwenzeka ukuthi ushade Mina umndeni wala ekhaya uthini? sizowandisa phela maso-adopta kunama-options. Sengisho umndeni wala ekhaya obhuti osisi bami bathini mina ningifake ehlazweni mina. Phela nabo banayo ilafi yabo yabo. Hayibo, wengane. Ukube mina ngikulandanga lapha wayengakuletha la kwami ngabe kwenzeka kanje ubuzothandana nobani ukuba uzange uzufike la usungibonga kabuhlungu manje Ngiyaxolisa ma. usisi wami angavuka emathuneni ngenyawo. Kodwa siyathandana ma. Ngiyaxolisa. Iqala kanjani into yena ningitsheleni? Kwenzekeni? Hayibo musana ungijulukisa nini? Kwenzekeni unina nabawu-2? Ngiyaqala boarding school. Okay. Yeah. Into engiyaziyo umama echaza uthe wena umdala kunosisi wakho umdala. omncane lo. So ngiyacabanga ukuthi e-boarding school u-grade 8 uhlala no-grade 8. Awukwazi ukuthi ufunda u-grade 8 emadomi uhambe uyohlala kubantu
abafundi grade 12 noma abo grade 11. So nina nenze kanjani mawuthi iqale boarding school into ngoba anilingani phela ngama grade. Beningalingani. Mina bengifunda grade 10 ngifunda grade 8. Kwase Mina ngazama ukudate abafana bangihetha bangiqambela amanga nemangiphula inhliziyo ngabona ukuthi abafana bayafana bonke ngoba benza into eyi-one. So usisi wami naye waseqalisa ukuthi ukujola naye bemenza the same thing. Then wazokhalela kumina sakhalelana then saqala lapho ukuthi siduduzane. So meniduduzana nize niduduzane. Hayi ntombi. Sasingazi ukuthi senzani. Okay, why? Okay, sekwenzekile ke lokho anikhuzananga ngani ngoba phela niyazi ukuthi no TV. Uyabona niyazazi izinto. Athi nini clever kakhulu niyazazi izinto. Yonke into ikhona ko TV ikhona kuphi. Naningasaboni ngani ukuthi lento wrong. Ngoba yayingabonakala ukuthi wrong that time engazwakala ungathi wrong ngoba yayifila good. Nani ngayitshela ukuthi nizobanjwa. Mina bengitshela ukuthi nje ngeke nizobani. Sicabanga ukuthi Mina wami yafika ekhaya ngiyangitshela lento ngathule ngase ngithi yabona ke ukuze ningakwazi ngisho angivele ngifaka amakhamera ke ningazi. Yangitshela ngathi hayi ukuze ngiyibone kahle lento ngayizwa e-boarding school ngaphindi kodwa ngizwa ngosizwile ngaphinde angathi hayi cha ngeke ngifuna ukuze ngiyibonele ingane yami ngaze ngayibonela wafika nengane yamzali yaphinde nayo futhi yayixoxa lento kodwa ngathi cha ngoba nguThomas ngifuna ukuyibonela ukuze noma ngithatha isinqumo kunina ngibe ngazi ukuthi angidlali ngani. Ngaze ngafaka amakhamera. Niyayazi imali engiyimoshile lapha ngofaka lo makhamera. Nizoyibuyisa leyo mali yami. siyaqolisa ma besinaqondile ukuthi Nixolisa ukuthini nisenzoyekana na? Noma akukho lula njengosisho ma nixolisani pho? ukuthi umosha imali yakho. Hayi ngiyabheda. Kanti thini plan? May nazi Kuzokwenzakala nokusuka manje yaphambili uma useyazi and akekho happy ngalokho ayekho right and angeke azabe right. Nakhona ukukhuluma nani kahle. Ufuna ukwazi ukuthi kusuka manje ngiyaphambili kuzokwenzakalani. Niyahlukana? Oh. Ukuhlukana. Ngeke nihlukane. Ukuthi ngiyamthanda. Hayibo. Isimos. Yinde nenzani phambi kwaba? No sisi nini? Kuyiloko yenza izinto ukuzibela ukuthi singosisi igazi. Okay, umana akayifuni ke lento egcikeni lakheke. Angiyifuni. Kufanele ngiqoshwa yedwa wena. Awu ngeke kodwa mawu. Hayibo nayi mhlola ka James bo. Habe, hayibo wena. Nayi mhlola bo. Phela kumxoxa No, ngicela ungamthinti ke kodwa ke. Ngicela ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani kusuka manje. Ma uthe uma yahamba uhamba naye. Uthini? Uthe umama emxosha uthi uhamba naye. Yebo. Why? Ngiyamthanda. Udela uma Hayi ukuthi uyamdela. Ngimdeli. Njengoba ngiyasebenza nobabili nicathi nodlani weboni mono. Sizophaka. Nophanta ini? Kade ningaphanta ingane manje nila. Ama kodwa ukhona wena ma. Oh. Kodwa sizophanta mosixoxe ngoba sizothini? Sifuna uba ndawonye sizophanta. andihlukanga ngempela. Asicabanga Ngiyacela abantu ukuthi azame ukunderstand yabo izinto ayishintshile manje. angeke simlethele inkinga zabafana angeke nje ezwe lutho. But uma uyachaza nje ukuthi abazukulu isifiso sakhe uyabacela. Uzo-adopt Noma kuthiwa akakuceli ke manje ngoba uyachaza ukuthi futhi angisebenzi kanti umzukulu udinga imali njengemali. Bayaqothula nephokothini labantu. But u-expect ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa baba anikeze inkomo yakhe, Yebo. anikeze umzukulu wakhe, akhulise kuphithizele egcekeni. phela zikhona lezi zinto zabelungu IVF no-adoption so adopta la. Ingane engalona igazi. Akuyona yalekhaya leyo ngane. So wenza ama-IVF mase sisebenza sizoba nayo ingane. Yini yona leyo? Ngiyazelaphi mina leyo nto? Futhi angifuni ukuyazi. Engakufuni nje ukuzwa yiloku kwenu nobabili. Niqondeni ngempela. Noma nifuna ngimelwe inhliziyo? Kwazenzekela ma kwazenzekela asikulawuli kuyazenzekela ma. Anganiyasho ukuthi Nayi naqala ngokududuzana. Yini naleyo nto ukududuzana ngoba senihethwa abafana.
Ngoba kufanele nihlale nina nihlale nilinde niyoze nithole umaqondana wenu. Phela nawe mabungasitsheli lezo zinto so sabona ukuthi sesiduduzane ngesi. Niduduzana ini yona? I-comfort. Lento niyayifundiswa nasey'koleni yonke indawo. Nami benginiyala la endlini ngithi ningagijimeli abafana. Yebo, zange sibagijimele abafana. Kodwa kithi ngicela nithi nina ngicela na hashtag. nodwa. Angizange ngisho mina ukuthi thandanani nodwa. Angithi yilokhu jaha izinto zenu izinto ezabantu abadala ukusheshisa izinto. Wena mina ngikuthumela ukuthi ihambe yofunda wena usuyajola ecaleni. Lapho ke yila seniduduzana khona. Angithi kube nina nizange nijola ngaba niduduzananga nize nibe yilento eseniyiyona manje. Into enjani le? Kona niyazi ukuthi uma wamtshela ubaba ekhaya. Uyazi ukuthi ubaba Nobaba useyazi. Uyazi niyafisa ukwazi ukuthi waphendula wathini memtshela ngalokho noma nithanda. Anithandi ne? Niyasaba ukwazi. Niyazi ukuthi namanje menisuka la niye endlini la khona ubaba, right? Uyazi ukuthi ngiyilami nobaba wenu. So ngiyacela ningamisi inhliziyo yama asinikhombe asinitsheli asiniphoqi but musani umisa inhliziyo yama. Mekuthi niyabona ma usayikho right ngalokho but tholani indlela engase mhlambe niqhube ngayo impilo hayi le ukuthi nithandana nonke la endlini ningosisi negazi elilodwa. Shothi kumele simove out, so move out. Akanixosha uma nixosha asho ukuthi hamba. Ngizomove out ini angisho ukuthi hambani mina la ekhaya. Ngithe yekani lento eniyenzayo. Kodwa maye. Umkhuba wenu. Ayiyekeki imali lento sikudala isikhathi side. Nosisi kodwa endlini. Nosisi wakho wena lo uyamqinela ngoba mncane. Okay ke ngizohamba mina ngimshiye yena. Ubona ukuthi Angisho uyachaza nje usisi wakho ukuthi phela usazohamba. Usazokulandela. Phela makumele usiyeke siqhubeleke. Noma khona into wamfakela yona. Efana nangwalutho mayibu. Nina ngale phela emaXhoseni ngiyazi iyaphatha impande. Hayi bo mama ngeke. Ngibiyaphatha angikaze ngimenze lutho. Somisa kanjani? Yini ezokwenzakala kusuka manje ngephambili? Sizozama ukuthi sihloniphe umama angezwe istory sibe secretive. Angazi. Kodwa niqhubeke nokwenza. Sizozama ukuyeka ngoba kukhona ukuyeka sizozama ukuthi Yo, ngizozama ukuthi bazokwanzima. ngingabikho sekuze kwakhe isikhathi esiningi. Mhlambe ma Siqhelelelana. yazi abantu besilisa abajwayele ukuthanda ukuvela. Kodwa ungasiguqela kubaba Nkosi yami simbone nje sihlangane naye mhlambe kube khona nosisi sisebenza la ekhaya oyi psychologist. Ungazivumela. Kodwa ke akungeke kuze kube khona amakhamera sizonidedela nje nodwa njengomndeni naloyo sisi lo osebenza ka Black Life. Hayi ngingazivumela. Yebo. Ngeke izishuthwe ke leyo. Okay ngani. Hayi singajabula. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu sinisihloniphe nafika kodwa ke ngiyacela musana ukhetha umano baba, musana bakhulumisa kakhulu, musana umamisa ngenhliziyo, musana nje kuba sebekhulile labantu. Kufa ngabe bajabula ngathi izingane zabo bangakhulumi kakhulu because sebebadala. So ngiyacela abantu nibahloniphe. Mboka lapha ekhaya kunzima Nkosi yami, kunzima. And angazi ukuthi ngingayiqala kuphi into ukuthi mase kuthiwa nje ngiyaqala ngiyixoxa because nami ngizele ngineyingane. And ngiyaunderstand ipain kama. And ngiyaunderstand futhi ipain yabo. Kuyikona ukuthi mekwenzeka basangaphansi kwesandla sabazali bobabili and abakwazi ukusho into baze bame ngayo ekubeni basangaphansi kophahla labazali. And abazali basakhona bayaphila hayi ukuthi abasekho bakhona bayaphila bobabili. So ngicabangela ukuthi mhlambe okungcono sibabizele usisi oyi psychologist bahlale bodwa kube ukuthi akuzoshuthwa ngoba angazi noma ubaba uyofisa yena ukuthi kube khona amakhamera kodwa ubaba bayingena inkinga namakhamera usisi esebenza naye oyi psychologist ka Black Life TV angimboni naye ngaba nenkinga yokuvela. So mekwenzeka ubaba evuma asike sithi nje izintambo zilele kubaba
Mewuthi baba uyavuma nizobona. Mewuthi akavumi, sho sengobuya nginichazele, mase ngazi ukuthi sebehlanganile bonke njengomndeni. Baphuma nesinqumo esisodwa ukuthi kuzokwenzakalani kusuka manje kuyaphambili. Kodwa ke asike silivale la uhlelo. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye you. Bye.